Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asithi ukubheka isibalo sethu sisebenza nge-rectangle yethu. Sizokhuluma ngendaba yokuthola ama-area noma i-area phakathi kwe-rectangular yethu. Kwe-rectangular yethu ngifaka umuqo yale, ngiphinde ngifake omunye yale. Kungakudida umqondo awuthi ngithi height ngala. Base njengenjalo uyazi ukuthi la kuba i-width, kuba sikhuluma nge-rectangle ayikakhulu nge-triangle, ngabe kube i-base. Base kungakudida umqondo bangase ngithi wonke lama-triangle angatholakala la phakathi ayanela, ngizothini ayalingana ikhala zawo. Ungacabanga ukuthi ovele le ngezansi ngidwebelayo nale ngenhla le qadelela ngapha kuhle angalingana ya ngathi kuyavela nje, yabona usayibuka ukude uyabona ukuthi hayi ngeke ngathi kuyalingana. Uphinde ucabanga ukuthi mhlawumbe nalawa amanye seceleni nawo angaqhathaniswa ngokuhlukana kunalawa eyaphansi neyaphezulu. Ayithi mhlawumbe nale ingahambisana le ingahambisana nale, yabo. Ucabanga ukuthi mhlambe angahlukaniseka noma angahlukana. Kodwa ke ngifuna ukuthi sike siveze ukuthi wonke ayalingana, nanokuthi siveza kanjani nanokuthi sikhipha kanjani i-area yethu yawo lo mdwebo esinawo la phambi kwethu. Asehlele siyazi ukuthi i-area isetshenzwa kanjani. Kuthiwa i-area u-half base times height. Uyazi ukuthi ngokomthetho nje vele area yethu itholakala kanjalo. Ngakho singaqala sithini? Sino half ubase wethu singawusebenzisa njengalo width wethu. Sinanombolo. Singawusebenzisa njengalo width wethu. Singawusebenzisa ngalo width wethu. Width kusho ubududla, singathatha njengebase njengala. Base ka height wethu nanku times u-half kabani we-height yethu. Basiqhubeka sibe no half height width wethu no height wethu, nalapha phakathi singathi 1/4 wokuthini u-half noma ikota. 2/2 wenziwa u-1.5, 1/2 ikota lethu ke silithatha lapha ku-1/4. Uma sithi 1/2 na ke sithi ukukekeleza futhi nanye enye height yethu nangala azodingakala. Sitholani? Sithola i-height base sedlulela sitholani? Siyahlanganisa u-half waso nala singaphinde sinqume, yabo ukuthi kuphuma enye i-triangle lapha. Qala sathola ithuba le-square ezaphuma zambili, sathola manje ikhala ze-triangle. Yabona ukuthi nakanjani uhambo lwethu luzosivezela ukuthi lama triangle esathula phakathi ayafana. Uyabona manje sesizama ukukekeleza sathola umuqa osikhiphela i-rectangle ncese. Sino half h no half w kusipha u-1/4 hw. Basihlanganisa okanye ungathi 1/4 wh akunani. Ayona nje into enzima kakhulu. Uyabona ukuthi ke sikhiphile ukuthi kuyefana noma ikhala zama-triangle ethala ngaphakathi ayafana.